Kuyintokozo kakhulu ukuthi sibuye sikhulume nawe kuyi-channel le. Naku kubalulekile nokufanele sicela kuwena ukulike, ukusubscribe nokuba i-member ye-channel lokho esikuthokozelayo ukuthi uqinisekise ukuthi you can also give kuyona i-channel ngokuthi usenzele account number oyibonayo lapha. Inamba ke ikhona kodwa ke isemse kuphela uma ungumlandeli we-channel. Uma ungayena ngicela uyikhuze ungayisebenzisi. Sibheka la Khaya Khuzwayo 215 at Khaya Khuzwayo 215. Uthi sawubona Pastor Weningi, ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha uqonywa intombi? Nakuka ngasakuvezanga ukuthi le ntombi abeyishela yasiyamqoma ephusheni, yabo, ngoba uphupha uqonywa intombi ongayazi nophupha intombi oyishela, uphupha uqonywa intombi oyishelayo kujoba nomehluko ngeke kufanane incazelo zakhona. Kodwa ngoba sazi ukuthi beyishela noma bengayisheli, uyayazi noma akayazi. Number 1, uma uphupha uqonywa kuwuphawu oluhle uma uqonywa. Lusho ukuthi lindele inhlanhla nokubusiseka noma ukufezeka kwefiso nokuphumelela uma kungasiyo intombi oyishelayo leyo ekade iqoma. 2, uma uphupha futhi la intombi sikuthatha njengophawu oluhle kakhulu uma uqonywa. Lungabuye lusho ukuthi kungenzeka le ntombi sesifikile isikhathi sokuthi ikuqome makuwukuthi kade vele uyishela. Ngwasisho nje ingoba vele abanye abantu baye bakhonjiswe into ezokwenzeka injengoba injalo, so kuyenzeka uphupha uqonywa kanti vele uzoqonywa, yabona. Kodwa ke ngoba uyaba khona umehluko kubantu abafani. Number 3, kungenzeka futhi uma uphupha la intombi kube uphawu oluhle uma uqoma le ntombi. Lungabuye lusho nje ukusondela kwesidalo sakho kuwe, noma ke lungasho ukuthi isidalo sakho sikupha leyo ntombi futhi izofika kuwe maduze, noma ke kukhona intombi ezofika kuwe uphiwa izidalo zakho ezovela maduze, yabo. Uma kungenzeka uyayazi le ntombi awukase uyishele, mhlawumbe uphiwa yona, noma awuyazi le ntombi uyibona nje ngokwephupho, mhlawumbe isidalo besondela kuwe, noma ke sikusondezela le ntombi sifuna ukuthi le ntombi le kube yona umuntu oyovusa umuzi, oyophatha izithebe, eyophatha ukudla kwedalwa kulowo muzi, avusa umuzi, yabona. 4, abantu abafani kungenzeka futhi uma kuba la uqonywa sikuthathe njengophawu olubi kwesinye isikhathi. Uma uqonywa ke lokhu kungabuye kubike ukuthi le ntombi izokuchitha futhi angeke uculayo likulingane uma kuwukuthi kade vele uyishela. Kusho ukuthi there are people who can attest ukuthi uma uphupha intombi oyishelayo ingathi siyaqoma vele ibese kuyenzeka ikuchithe, ingaqomi, ingakuthandi, ingakuthokozeli ukuba nakubudlelwane. Azivali ngokuthi ke number 5, uma uphupha le ntombi kuwuphawu olubi uma kwesinye isikhathi yokuqoma, ngoba lungabuye lusho ukuthi kade uqonywa isilwane esizobe sizivala manje ubunhlanhla bokuthi abantu besifazane bakuthande futhi bazinze kuwe. Shuthi kungenzeka le ephusheni uphuphe ushela intombi ongayazi, ikuqome le ntombi ongayazi, noma kube ngathi wena le ntombi wakho washela before, kodwa ke siqhamuka sizothi ke ngiyakuthanda, ngiyakuqoma wena, kanti sekunalo moya manje oyisilwane okuqomayo wena osuzonamathela kuwe, bese uvala lobunhlanhla bokuthi wena kube labantu besifazane bazohlala bezinze kuwe, ngoba sekunanako manje umkhokha nqamini nawo umoya omubi oyisilwane osuzenza manje into eyintombi yakho, bese uchitha ke lezi ezinye izinto ezinhle ebeziyeza kuwe, yabona. Siyabonga kakhulu esibheka la uphupha uqonywa. Be blessed.